Baba siyabonga egameni Bongile likaJesu uNkulunkulu olungileyo, Kristu waseNazaretha. omuhle, Oh, unguNkulunkulu Moyingcwele, thembele siyabonga akakho Nkosi. njengawe, You are faithful, unguNkulunkulu ophilayo. marvelous. Siyakumema Umolonke nakulesi sikhathi nezibongo uNkulunkulu olungileyo, zikufanele. khuluma nathi Azimulo noma yakho nebandla igcwele lakho amazulu omhlaba. egameni elinamandla. Egameni Nkosi yethu Jesu. likaJesu Thank Kristu you ngoba waseNazaretha. kulesi sikhathi osinikeza sona uNkulunkulu ukuthi idumo ongenziwanga lonke lize ngezandla kuwe zabantu. ebizweni uNkulunkulu elinamandla. omile manje Nkosi yethu Jesu. naphakade. Siyakumema moya Egameni likaJesu Kristu Kristu waseNazaretha. egameni likaJesu. Siyathandaza We Baba thank you, nakule Holy ngxoxo. Spirit. We uNkulunkulu bless your name. oyingcwele vela Take ngamandla control. uvele Bonakala uNkulunkulu uNkulunkulu oyingcwele akuvele wena. egameni likaJesu Akuyena Kristu amehlo akuthina waseNazaretha. ihleke kuvele wena Siyabonga Baba, ebizweni elinamandla Jesus leNkosi mighty yethu name. Jesu. God, Thank you, Holy Spirit. siyabonga. In Jesus. Jesus' name. Amen. Asithatheni ithuba ke bazalwane bami, zonke indawo sibingelele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu ke bafowethu ukuthi nibe nathi lapha namhlanje ngale ndlela ngalolu hlobo. Sibonga uNkulunkulu, siyamdumisa kakhulu. Bafowethu siyabonga kakhulu egameni likaJesu Kristu. Ukunikhumbuza nje ningakhohlwa ngomhla ka-2 May siyobe silaphana eThekwini umkhumbane hall kungase Chesterville, between Chesterville and Mayville. Siyobe silapho noma ungathi nje umkhumbane iyokuthatha iziyokubeka kwi-location i-address okanye i-Uber or noma ngabe yini okanye driver nakwi-Google Map yakho. Siyabonga kakhulu bafowethu egameni likaJesu Kristu. Today I'm joined by the man of God enginaye lapha namhlanje osivakashele lapha namhlanje. Angithathele ithuba ngimamukele uzuzi-introduce yena. Mfundisi wami, angithathele ithuba ngikwamukele ngenkulu intobeko egameni likaJesu. Amen. Ngiyaphila. Siyaphila kakhulu ke mfundisi wami. Siyambonga uNkulunkulu mfundisi, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Thank you. Sithokoza kakhulu kwamukeleka ekhaya. Kwabaqala ukubona mfundisi mongasipha nje introduction yakho, man of God. Abathi ukungibona ayisiyalotshisa kakhulu ke egameni likaJesu. Igama nguJanji Umona wakwaMasilela. Ngokubelethwa ngibeletha phansi eMpumalanga eStobere. Kodwa ilokishi nje ilokishi leli lakithi leli manje sebalibiza ukuthi liwela under eLimpopo. Oliwele andilimbo. Yes. Oh. So kuhle. kukhulunywa isiNdebele. Kukhulunywa isiNdebele. Wana or isiNdebele neSpedi esikhona kakhulu. on spade naso. Strawberry. Okay, uyasikhuluma nje naso. Isipedi naso ngiyasikhuluma kakhulu. Mina ungifundisa ufundisa. Isipedi hayi ngiyasikhuluma kakhulu. Serious? Mina ungifundisa nami ngifuna ukusazi. Hayi ngizokufundisa. Mfundisi wami, siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele lapha kwi-show yethu. Siyambonga Mm. uNkulunkulu kakhulu ukuthi uzoba nathi sizoxoxa namhlanje. Hey madoda. Yeah, mfundisi wami wangithinta lapha wathi hayi ngeke nami ngiyashiselwa cela ukufika lapho e-studio. Njalo. So nansi ke ithuba uNkulunkulu usesenze Yes. wasenzela lona. Siyakwamukela kakhulu mfundisi, noma yini uthanda ukuyikhuluma lapha namhlanje ngendlela ofisa ukuyikhuluma ngayo wamukelekile man of God. Now it is the time we can have a chat ngalokhu uNkulunkulu akubeke kuwena, but kakhulu yini lekuthintile kangaka ukuthi usivakashele lapha? Hey, into engithinte kukhulu ngokuthi bengifike nginivakatshele la. Ngithindwe yindaba yokuhlalana. Okanye ngesikhuwa abayibiza ukuthi i-divorce. So indaba yokuhlalana siyayibona abafundisi bayayikhuluma kakhulu, and then kodwa ayipheli. Kunjalo nje ichubeka kakhulu ke manje ungidlula. Manje ke engikuphethe ukuthi ake ngiveze lokho engikuphethe ukuthi ke ekuvikeleni umlilo seluphephetha kangaka singawuvikela njani? Ngebanga lokuthi uSathana ke uzonde kakhulu umshado. Awufuni umshado. Uzondile. And then phezu komshado abantu abamane nje bahlangana kodwa kuba yihloso yakaNkulunkulu ukuthi bahlangane. True. Kune purpose ne mission
uNkulunkulu ayibeke kiwo. Abashadi nje just for fun, kodwa ubashada ukufezakaza okanye ukuphethakaza lokho uNkulunkulu akubeke kiwo. Mm. Mm. Manje-ke ngalokho umbuso kaSathane uwa kakhulu umbuso kaSathane ngebanga lokuthi ababili bangcono kunoyedwa. Qiniso. So-ke now lokhu uSathane nakabona ukuthi umshado lo ngiwo uyawulwisa khulu ngendlela erarako. Abuye-ke godu-ke uSathane enze yakhe indlela ikakhulukazi la ngifuna ukukhuluma la phezu kwey'nceku zikaNkulunkulu. Enze indlela ukuthi iy'nceku zikaNkulunkulu zishade wrong. Sokuthi umuntu angene emshadweni nomuntu onga-align. Khulukhulu indaba yami nje phezu kwendaba ye-alignment. So na because kula uSathane abamba khona khulu-ke iy'nceku zikaNkulunkulu ney'ncekukazi. Thola ukuthi inceku ishadile kodwa-ke ishade wrong. Naso engithande khulu and then ngithi nangithi nje ngiyaqalaqala ngabona ukuthi abobaba okanye abafundisi bethu abaphezulu abaphambili abayivezi, kanti-ke nathi la sizalwa khona azange siyithole. Eish. So kungakho nathi savelelwa yilokho ekusivelelako kubanga lokuthi zange sayithola. So-ke naso into engithinde khulu ukuthi ake sithi siyayicala khulukazi the coming generation. Laba abesele bathembisile nje ngibo Nkosi abayicale khulu. At least labo ukubuyela emuva ukuthoma kahle kungcono kunokuthi umuntu ashade ayokuthoma phasi. Yeah. So-ke ingithindile because nathi singabanye bama-victim abathe bahambile emshadweni for umnyaka ewu-10 wabuya futhi bayocala phansi. Mhlawumbe before sizongena nakuleyo yalokhu uNkulunkulu akuthume khona lapha namhlanje. Yes. Mhlawumbe nje nokusiza nomuntu osibukele lapha ekhaya, mhlawumbe ukusilana, mhlawumbe uma izoba ne-question ukuthi hey mfundisi urelate kanjani? Urelate kanjani ku-divorce? Njalo. Yeah. Hey. Mbuzo lo muhle khulu ngiyawuthanda. Mfundisi. Sizoyikhuluma kabanzi. Umshado wami wokuqala ngashada ngo-2012. Ngikhumbula. Right? No, 2011. Okay. 2011. And then wahamba for iproject engango-10 years, almost 2021. Kulapho bekade almost izinto ziba finalized khona. And then into ekhona mfundisi wami ukuthi i-divorce awudecide ukudivorce manje phume manje. It's a process. Umuntu uyaba khona ngaphakathi komshado kodwa sikadivorcile. Uyaba khona ngaphakathi komshado sikadivorcile. Until iba final, until aze aphume ngaphakathi komshado. So mina nje kancane nje kulokho ngahle ngithi from 2017 hayi bengasekho mina ngaphakathi komshado lo bekade ngikuwo. Kodwa nje. Kodwa sisenda sizongena. Sizofika Interesting. Okay. sizofika kuyo. Okay. So ake ngithome ukuthi ngibelethwa kuphi-ke njalo njengoba bengithi ukuthi ngibelethe ekhaya. Ekhaya sibentwana abawu-9 ngomsa kaNkulunkulu sonke sisaphila. Wokuthoma nowesibili bodade phakathi kuzabo bhuti until ku-number 8. Number 9 kube kodwa ngusesi. Hayi-ke besisemaplazini-ke insindiso mayizongena besemaplazini. I think mina insindiso mayizongena was about bengisese nabo 4 years 5 years angisakhumbula kuhle. Kwasindiswa umfowethu number 4. Sindiswa umfowethu number 4. Thina sayibambile umfowethu number 4 ngimthanda kakhulu. Makalalela igospel ngikhumbula igospel akade ayidlala uDerek Ndimande ayidlala. Derek Ndimande makadlala uDerek Ndimande abhambalele lapha emadwaleni. Hamba ngiyobhambalala naye la emadwaleni ngilala uDerek Ndimande. Ngaleso sikhathi bengazi ukuthi ngibani. Ngirealize sengikhulileke nami sele sendisiwe. Uthi musi ile gospel ile yanyana beyidlalwa ngumfowethu ngesikhathi asasendisiwe. So kubhuti kwenzakalani ukuze ayeke iphuluso kwahamba kwaba nezinto ezenzakalayo. Wazi-ke kusindiswa indrebele. Okay. Ekhabula khona indrebele alikafanele ukusindiswa ni. Yes. So ubhuti makazosindiswa kwaba ukuthi hey ekhaya kuba budisi kufinyelela ubaba amqosha khona.
Yes. Wamqosha ubaba, hayi kodwa wathwala impahla zakhe wahamba. Bengisemncane by then mina-ke, kuhamba umnakwethu wakuhamba wayohlala kumfundisi wakhe. Kwaba nama-challenges, wabuya nakasichazelanga. Hhayi, ekubuyeni kwakhe-ke kancane kancane nakhona umuntu makawe insindiso nakawe nje kuba nje kancane kancane till ayiyeke. Kodwa-ke into engikara ngensindiso kuwukuthi imbewu yawela kuleyo family. Hhayi nakanjani, ayiwi nje. Yaye seyivuka nami-ke insindiso. I think it was 99. Ngasindiswa mina 99. I think 99, 2000, 2001. 2001 ngikhumbula kahle kula-ke insindiso yami yasuke yajama khona. Ngikhumbula usisi wami akwate kakhulu. Athi jantshi yong, jantshi hey. Ekusalo trap. Ekusalo trap like. Eish madoda. Uthi ngitrapela ukuthi ngisindisiwe. Oh. Kodwa uNkulunkulu amuhle-ke ngithukiwe nami ngaleso sikhathi leso ngachazela umfundisi engangikhonza-ke ngalesikhathi ngisubmit-a kuye. Wangikhulekela umfundisi. Ngithi mfundisi phela kuyaqoshana ngikhaya phela umuntu angasindiswa. So ubheke phela ukwazi ukuthi bangahle bangiqotshe ngikhaya. Hayi-ke kwaba ukuthi umfundisi ukhuleka nami, isandla sikaNkulunkulu saba sihle. Bangangiqosha ngikhaya. Bangangiqosha ngikhaya. Hayi, bona nabahamba bayokuphetha izinto zabo. Hayi mina ngiyazihlalela ngikhuleke, bangivumela. Lokho-ke kunenye-ke mfundisi into futhi engayifunda kuye umfundisi bekade ngisubmit-a kuye during then. Uthi yena ufuze ube seqinisweni. Laba kufuna ababelethi iba khona. Inkinga ukuthi abasha bethu bamalanga la abanandlela, bayadelela, banenkani. Abayimeli insindiso. That is why ayikwazi ukungena ibe iphadlalale igqwale family. Because ngapha basindisiwe mara ngapha basabhizi basenza izinto eziphuma endleleni. Abalaleli bayadelela. So umfundisi wangifundisa ukuthi you respect them like never before. Whenever nabakufuna uyatholakala. Mara bazi ukuthi ukuphahla khona awuphahli. Awugoculela kaltara lapho. Lapho sicedile ngabo. And then bazi ukuthi Sunday uye enkonzweni. So bengimake sure ukuthi-ke njalo nje mangishayisa esikolweni ngiyagijima ngekhaya emaplazini bakhona. Hey, baba wayijabulela. Baba-ke washona ngo-2005. Kodwa ukushona kwabo washona ayithokozele le ndaba le ukuthi yong u-different lo mntwana. Because ngihlala ngikhona. Nakathi 1, 2, 3 ngikhona. Ngiyakuthutha amanzi ngiyeza. Uthesa ezinkuni ngiyeza. Abasangilayeli. Ngiyazenzela manje. Khumbula-ke one day waze wangithengela ama-water reports. Yabona mase ney'nkomo. Kuyinjalo. Inkomo ngifaka ama-water reports ngingangeni edake njalo njalo. So ngathoma futhi lapho-ke ukubona ithando likababa. Kwaba khona i-relationship between mina nobaba. Bengekho la lokho. Kodwa ngibanga laloko engakufumana kuyinceku kwabuyisa i-relationship yami nobaba. Hey, mfundisi wami ziningi kakhulu lapho kodwa ngafumana isibusiso ensindisweni yethu sivela kubaba. Yabona? Sivela kubaba. So-ke ngiyazeca nje lezi eziningi kakhulu mfundisi wami sizabuya sikhulume ngazo. I remember-ke one of the good days usisi wami makazosindiswa omncane. Manje abasindisiwe-ke mfundisi wami-ke since ngasindiswa umusa kaNkulunkulu abasindisiwe. Usisi wami olandela omkhulu wasindiswa. Kwalandela ubhuti wami engimsala emuva. Hayi wasindiswa naye umfundisi khona. Last born sisi wami omncane. So ngifuna ukuthinda nje kancane ukuthi sisi omncane yena wasindiswa njani. Okay. Angithi manje-ke mina uma inyanga mama inyanga uyahasha ngithi phengula hlole kanjalo. Wagula-ke udadewethu omncane. Yabona? Uyazi msingesindebele kunento ekuthiwa liqude. Yeah. Kunengoma njalo. So logule after abuya ecudeni like bayenza lento le kuthiwa uyangenisa. Manje nasele uyicudeni uzukhambeke nawe-ke ucudisa abanye. Okay. Yabona? Wabanja yilokho kumbamba lapho. Hey,
kwaba nzima mfundisi wami ngisasebenza ngaleso sikhathi leso. I mean bengisebenza-ke sekudala ngicela emsebenzini. Bengasekudala ngiqela umsebenzi, I think 2008 ngisakhumbula kahle. Mm. Hhayi, wangifonela uma wathi, ndoda phela wumbi zasibuyele ekhaya. Wathi, hawu, hatsha phela mama, ngisho niyazi usebenza njani. Hatsha phela ubuze phela ukuthi kwenzakalani. Madoda. Wathi, hhayi, nakulungi sengihatshiwe. Ngathi kahle mama, phela wena ngisho ungichazele phela ukuthi nakubhala la nala nala kunalabo bathembe khulu. Yakubo phela. Buza ukuthi kwenzakalani ngodadewethu la. Wathi akusana plani engayenza. Angasinda umntwana lo nawungeza wena uzombeka ihlanza. Asengithi kumama, mama phela akhe uzamazama ngisho bakhona abanye abafundisi lapho yangapha ngenzasi umfundisi ubani bani ngiyakuye okanye kulawo khona omunye umfundisi ngale khaya umfaka isipedi. Wathi ngizakubuya kuwe. Semini by then, semini semsebenzini semini. Uyabuya kimi mama uthi hayi labo phela simunye lawo. So nahluleke kimi kusho ukuthi nakubo uyohluleka. So wena yiza wena. Manje sengiyathoma ngiyacabanga ukuthi phela ngathi la siza kubuya yonke. Wathi sekana 3 days engalali. Ngithi manje sizokusebenza njani ngisho mina ngisindisiwe. So-ke ngakazi ukuthi mina nangimkhulekela ngapha wena kuwumsiza imbiza wena uyamothisela. Hayi mathi no, ngiyakwazi ukuthi usebenza njani. Ngiza kuphela wena. Mfundisi ngisuke ngisheshe emsebenzini, I think it was ngabo 2. Nangiye eStoffberg leStrawberry lekhaya. Bengasabheki emuva. Hayi ngifike ngabo 7 ntambama. Angifike ngabo 7 ntambama ngimthole umhari wami umfazi kaBhuti amgugile la umbeke la. Okay. Beke la. Manje nami ngiyamangala mangicela ukungena ekamereni. Manje kanti mharibo kwenzakalani? Wayengalali. Uthi akalali mharibo phela sesinamalanga amathathu. Nangikhathele ngimnikeza uma naye mbekela. Hayi asimlaliseke embhedeni simkhulekela. Bathi akahlali nokuhlala phela. Makahlala phansi lento le esiswini iba worse. Ngimbambe mfundisi ngimhlalise phansi ngenkani. Ngithi mangithi egameni likaJesu angiraha ngiphosele le emnyango. Ngithi buya nincedeni phela nibambeni badle phansi. Manje phela ngedwa phela. Baba understand ukuthi kwenzekala ini. Mfundisi ngimbambe idlaza ngimgada ngengedwa. Khuza idimoni kaningi khuza idimoni kwaze kwaba ngo-11 ebusuku. Hayi lala. Sithomba uyibona-ke nje. Balala ebusuku omhlokho. Bacanga ukuthi ebusuku uzavuka zange avuke ebusuku. Baze bazi. Beka-explain-ke the following day ukuthi kwenzakaleni. Uthi lento le bekade isesiswini it was like a tennis ball. And so when we prayed and we prayed yaba iyalokuza iba scattered ngaphakathi. Njengenhlabathi zokana ngathi. And then kufinyelela la ngasayizwa khona. Hayi sivuke futhi sikhuleke kube right solo-ke ngalelo langa lelo wathatha uJesu kuba right. Nakuma-ke ekuseni mayeza. Ngithi mawa nangu uNkulunkulu umvusile. Hayi athokoze uNkulunkulu kodwa yana sithokoze uNkulunkulu khulu ndodana. Nange ngibona uma awotha ukuthi imbiza zakhe kamereni aphuma nazo. Bangimtshelile ukuthi Yes. singalwani asibone ukuthi manje uNkulunkulu yena uziphatheleni. Hayi kube njalo ngimqaqeke nalezi kade seliyaboshelele zona lezi inthukulo ngimqaqe zona-ke ngikhambe lezo ngizozishisa lezo. Hawa since then udadewethu wasindiswa waba right. Bawabona amandla kaNkulunkulu since that day ngekhaya. So now-ke mfundisi wami-ke impilo yaraga ichubekela phambili-ke siyakhula. Fika lana sishade khona yabo. Sishade khona. Hey endaweni yokushada. Kubona izinto eziningi ezibe zaba khona.
and kwaba nala uNkulunkulu ngingakamzwanga kuhle. Uyakhumbula? Nawusindisweko awumane nje ungene ngaphakathi komshado, uyakhuleka kucala. Abafundisi babekhona bakhuleka endaweni. Ufumane ukuthi nangambala uye na, yabona? So kube nezinto nje eziba khona, kodwa-ke on my behalf uNkulunkulu wakhuluma kakhulu ngento abayibiza ukuthi i-feeling. Feeling. Hey, iyakhuluma lento isikhathi esiningi sayi-neglect. Yeah, iyakhuluma uNkulunkulu. Sengikhulumela kwela mhlangothi from my first marriage. uNkulunkulu wakhuluma kakhulu nge-feeling. Engahle ngikubeke nje but ukuthi ngashada nginga-connect naye ngoba feeling finya la i-develop khona along the way. Like uhlangana kanjani sizizwa ukuthi i-feeling ayikho? Sihlangana enkonzweni. Sihlangana enkonzweni, ba right siyakhonza. Hayi, finyela la si-approachana khona. So masizo approachana khona kuba right, siyazwana-ke ngenkulumo. Kodwa ngaphakathi kuyamlandula. And ukuze kube ngendlela kuwukuthi kunala ngathembisa khona kabili kathathu ngafumana rejection. Ngase ngizitshela ukuthi hayi kusho ukuthi lo engingamuzwa-ke lo kusho ukuthi ubuyeke lo okuwuye. Futhi manje kuphambana amakomishi. La uNkulunkulu akhuluma khona ukuthi akusenguye, uSathane akhuluma khona ukuthi huye. Mina ngithatha le yesitha ukuthi nakusho ukuthi huye, because ngebanga lokuthi bekunempi phakathi kimi ekutheni ngimu-amukele, bekunempi. So ngathatha ukuthi le mpi ekhona ikhoswa nguSathane akafuni, ukuthi la kukhona-ke la kufuze ngiye khona. Yes. So-ke yami-ke yaba kanjalo. Mfundisi wami sithatha indaba siyise kubafundisi kube right. Abafundisi bathi hayi siyanizwa-ke nithi no, niyathathana. So ihlelo leni lijame njani? Sibathi hayi date nayi sizokuthumela ifamily and then mayiceda ukhipha ilobola ifamily bese senza i-engagement the following Saturday, then the following Sunday senza i-engagement. One. Hayi mfundisi kube right. Umfundisi abe khona. Kube khona umfundisi wekhona ubhuti. Kukhona ubaba uSongwana ojamela ubaba base ilobolo. After bakhona. Following Sunday bandla lize ukuzosupport umsebenzi we-engagement. Bona beza kwe-engagement. Nabafika kusase engagement. So ngama blessing. Engagement yashintsha from being engagement to ama blessing. Blessing. Okay. Ukuze ibe i-blessing abafundisi bayiphusha bathi no. Ngendlela sinibona ngakhona izaze nimoshe. So kungcono vele sesinibusise. Ngalelo la. Ngalelo la. Okay. Mfundisi wami ngangithuke ukuthi ivalo leli bekade likhona belingachazeki. And ivalo nalo it's a sign ukuthi something is fishy. Si-arrangeile phela mfundisi kuleyo engagement umuntu ozothatha uzoshuta ukhona, uzothatha iy'thombe, uzothatha ividiyo ukhona. Cishe izinto ziphelele. So-ke abafundisi bathi hayi sesithatha yona le advantage sekube sesivele niyashada. Yes. Umama akekho-ke ngaleso sikhathi leso. Nkosami Saturday fuze sifonele ifamily phela thina asesenze engagement sesiyashada-ke la. But how? Singekho. Yaw injalo. Injalo-ke. Yaba buhlungu mfundisi efamily. Yakushada bangekho.
kanti futhi ngidinga ukushada kube right. Sambe-ke sibuyele emakhaya. Yaqala kephi lo mshado? Mm. Yo, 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 yo. Uyabona mfundisi isikhathini esiningi nani phambi kwabantu, excuse me, abantu babone ithando kuphela. Babone ithando, bazi bathi, you know what, nathi siyafisa ukufana naleya couple. Mara ekubeni bangazi ukuthi leya couple leya kuhle kuhle nabahleli babo babili kwenzakalani. And futhi excuse me, kwenzakalani ngaphakathi ngaphakathi kwempilo kababa and kwenzakalani ngaphakathi kwempilo kamama. Naba together. Kwenzakalani ngaphakathi kwalo mshado. So now ngoba ukuthi silahlekelwa yipeace. Ngicale ngitsho mina ukuthi ngalahlekelwa yipeace. Once kwalahleka ukuthula, izinto zonke ziphuma elawuleni. Sesekho into ezokwazi ukuthi ilawuleke. So now into enkulu engifuna ukuyithinta phezulu kwendatshana le ukuthi mfundisi wami, nakube ushade ngendlela engasengiyo okanye ushade umfazi onga-align nento le bayibiza ukuthi i-alignment, ushade umfazi onga-align, hayi akukho kuhle ozakuthola ngako. Akuna peace ozayifumana, akuna happiness ozayithola. If kune peace kuzabe kuyi-peace nje i-peace ifuze ibe ngaphakathi. Kodwa ke if ayikho from within kuzoba yi-peace enithi nje abantu senzela abantu nje. Sesenzela nje abantu. So na mina ngingayibeka nje ngokusebaleni ukuthi mina my former wife bekade anga-align nalokhu mina engengikho. Because if umfazi aka-align nalokho automatically kunokushayisana. Yini le bekayenza obona ukuthi bekanga Angisho manje mfundisi, uyabona uhlezi phezu kwalesi situlo, ngihlezi phezu kwalesi. So asithi-ke le i-throne yakama, le i-throne yakababa. So now uma ngasuka ngale kule throne yakwazi uhlala kule. Wena baba wasuka wahlala kule yakama. Sekuphambene amakomishi. Khona ngathi lapha amakomishi aphambene. So mina bekahleli ku throne yami. Ukuthi ukubona ukuthi aka-align, uhlala phezu kwe-throne yakababa. Angeke athembe ama-decision wena baba wenzayo. Ama-decision wenzayo ayikho neyi-one azoyithemba. Ukuthi makathi uyacala ukuthi uthi siyale, angathembi athi no uyakusibulala la siyakhona siyilapho. And then isibili angeke athembe i-leadership yakho. So ukwazi ukubona ukuthi umuntu lokuphi uhlezi phezu kwesitulo sikababa. Okusho ukuthi ubaba nguye ngikhaya, wena manje songuma. Ukuthi ngamanye amagama ulandela yena. So ke mina ke it was unfortunately emshadweni wami wokucala bengilandela yena. Kodwa ngalenye ilanga uye kwaba nzima, ngalenye ilanga in such a way ngimbeka isandla. And then ukumbekeni kwami isandla bekuthi ngimsusa kule throne yami, ngimbisela kuyakhe. So I was wrong ukumbeka isandla mfundisi. Akafaneleki, mara ke ukhombisa ukuthi kuphambana amakomishi isandla siyaphakama. Ukuthi ngamanye amagama umuntu uzama ukumsusa la hleli khona amuse endaweni yami. So it was unfortunately ke if aka-align mfundisi, noma ungamphakamisela ihlandla akakasukuthi. Noma ungakhuluma uthini akakasukuthi. Ngifanise mfundisi wami ngizikelo ngamafoni. Una i-post lapho ku? Yeah, akungboleke ifoni yakho. Ipost yakho ungiboleke.
ngiboleke nje iPorsche. Oh, ipho. Uyawona lama Porsche kanjani? Mm. Asho kahle ukuthi akafani. Yeah. Sithi alignment esikhuluma ngento efanayo. Mm. Le inezimbobo eziwu-4 Mm. enembobo u-1. Mangathatha le ngiyifake kweyami ifoni, nokungena ayingeni, Mm. inezinto ezivalayo, Exactly. okusho ukuthi le Porsche iyalimala. Yeah. And mongathatha le ngicela yakho ifoni, Yeah. mongathatha le ifake kweyakho ifoni, iyangena, iyo yakho le. Mm. Okay. Iyangena yakho le mfundisi. Kodwa-ke la iyafita. Uyayibona la iyafita? Yes. Yeah. Yes. Alignment-ke yiyo-ke. Yabona? Mm. So ifitile. Mara kule yami ayifiti. Asiyithathe-ke mfundisi wami siyifake kule. Okay. Siyifake kule. Uyayibona ukuthi le kuthi iba kanjani? Mm. Ayifiti. Mm. Ayi-align. Mm. Ayifiti kuba ngaphi njani? Mongayifanga ngaphi ifoni ayisave iyawa nje. Because ayifiti. Correct. Good. Now, umzekelo bekade ngifuna ukwenza wona. Yes. If akafiti, yabona njengoba so ayifiti, there's no way ukuthi ngingayenza. Mm. Ayikho indlela engayenza ukuthi ize ifit ifoni. There's no way. So if umfazi aka-align, there's no way engayenza ukuze align. Eish. But mfundisi like uqhubeka kanjani naye ngalesi sikhathi approacha yedwa usufilile ukuthi konke engani. Mfundisi ngichubeka naye, ya kune-era engiye ngakuchazela ngayo, ngasho ngithi i-era. Ngichubeka naye ngibanga ukuthi manje sengibanjwe umthetho, angithi phela asidivorce la. Kuze ku-4 yedwa. Mfundisi wami ngikhumbula ngisachaza ukuthi ngihleli njani. Ngikhumbula sekubaba-ke sengifinyelele ekugqineni. Ngayithatha indaba ngayisa kumfundisi wami. Ngayisa kumfundisi wami. Ngathi mfundisi phela noma. Ngathi phela yami indaba naloku mama phela la. Ngisachubeka ukuya phambili. Iyaphela la. Hayi. Sakhuluma ubusuku bonke. Ngafuna ngidenge ngisazi ukuthi umfundisi bakaYepi ngasila noma. Mangibuya ngiphinda ngithi phela mama phela mina ngithi ngicedile. Wathi hayi khonakala ndoda. Kosaku-4 yedwa. And ngiyezwa by then umuntu ofuza afa phela yini. Yes. Umuntu ofuza afa mfundisi lapho. Ngaleso sikhathi leso yimi. Ngiyezwa ukuthi I'm dying literally. So that's why ngiyobika ukuthi phela ngiyafa. So ukuyibeka nje kabanzi. Umshado onga-align-niko oyi-one uyafa vele. Kufa idestiny, everything uNkulunkulu ayibeke kuyafa. Ingafa spiritually, angafa ubulungu. So indlela uSathana leyo ke. Alwa ngayo nani nezinceko zikaNkulunkulu. Ukuthi alethe okanye ahlanganise aphambanise amakomishi. Bangashadi ngendlela, bangashadi nabantu abafanele. So now ke ukuchaza ngikhupha kanjani. 2017 I was diagnosed, ngiyacela sake kunezinto engizibhalile nje la. Mina nje ngihambe ngicheck. 2017 I was diagnosed nge-depression. Okay. 2017. Okay. And then I was not aware ukuthi umshado lo engaphakathi kiwo sewuze ukhoza ne-depression. I take it very light. Because mfundisi, it is very painful ukuthi ungibaba ngekhaya uze uyoconsulta ngaphandle ukuthi you know what, this is what I want to do in my family emzini wami. I-right na. Ngithole approval ngaphandle. Because ngiyazi ukuthi mangizokufika endlini umfazi uyicitha. Why ayichitha? Akakuthembi nge-leadership.
and akayithembi futhi nevision yakho. Futhi wena uyala akathembi la uyakhona. Uzobafaka ngaphakathi kwani? Uzobafaka ngaphakathi kwamawa, uzobangenisa engozini. Akayithembi i-leadership yakho. So ile nto le yenziwa kuwukuthi umfazi usendaweni e-wrong. Yena ngokwakhe naye because akathembi la ubaba lo yakhona. Kusho ukuthi usendaweni e-wrong. Yeah. Yabona? That's why angathembi. Yabona mfundisi wami masize endabeni yokuthemba. Asibuke nje i-train. Wonke lama 100 wabantu bahleli lapha bathemba udriver lo yawo train. Wonke labantu abahleli phakathi kwe-aeroplane bathemba nje laba abawu-2 ama-pilot ka-driver. Bayabathemba ukuthi baphethe impilo yabo. Bazobathatha bazobabeke. They trust. So now if ababathembi ufuze bangagibeli. If awuthembi i-train, awuthembi udriver i-train, awuthathi i-train, thatha i-taxi. And nawuthatha i-taxi kusho ukuthi uyamthemba udriver lo we-taxi. And nongamthembi udriver we-taxi uzothatha i-Uber. Nowadays kune-Uber ngithi. Yes. Uzothatha i-Uber. Nongabathembi bonke wena uzothenga imoto uzidrive wena. Because awubathembi labantu labo. So ngaphakathi komshado namfundisi wami kunjalo. Once umama angayithembi indoda yakhe, not ngokuthi mhlambe uyafeba or wenzani, kodwa angayithembi ngokuthi uyihloko enga-leader this family. Umuzi loyo awuyindawo. Awuyindawo. Uzofathi umama uzothi ubaba uyale, umama athi siyale. Ubaba nakathi siyale, umama athi siyale. Yabona? Okusho ukuthi umama akathembi lo baba yakhona. So mfundisi wami ngike ngahlala from 2017 sengena kuyo. Because kula nga discover khona ukuthi you know what? Angikho ngaphakathi komshado. From 2017. So ehlaleni kwami by then ngahlaliswa ukuthi ngisaba i-disgrace yabazalwane. Ngisaba uku-disappoint ifamily. Ngisaba uku-disappoint abangani. Ngisaba uku-disappoint abantwana laba esele nginabo nonkosikazi. Izinto ezo-4 lezi ngize ngiyazi ukuthi ngithi ngihodlelele. Yes. Gcinelele nyana. Yes. Ngingasaba nendaba nokunye nesethi sengigcinelele. 2019 yangiphinda futhi. Because where there is no peace, then kunani lapho lapho nanganakuthula. Kusho ukuthi uSathane uthethe indawo. Usathane uyabusa. Konke ukuthula akukho. And then kunani kune lack of peace. And where there is lack of peace, kula sifumana khona depression, sifumana stress, sifumana anxiety. 2019 nangizophindela futhi esibhedlela kwaba the very same thing. Ngathi ngihodlela mfowethu. Ngathi ngihodlelele phela. Nangithi ngiyakhala futhi kubabelethi bami, kubafundisi bami la bengisubmita khona. Bebakade akusuthi bekade bangayazi indaba yami, bebayazi. Kodwa kuba ukuthi no, you just need counseling. They don't see beyond ukuthi kuhle la into esizama ukuyilungisa ayilungiseki. Until uNkulunkulu azosenda one of the men of God. Engikuye manje. Hayi uNkulunkulu amsebenza ngempela. Ekungithexeni, yabona ukuthexa ukubalance. Yeah, angisiza kakhulu futhi ngizokhuluma ngayo. Kodwa angisiza njani? 2021 mfundisi wami. Ngaphindela futhi esibhedlela. 2021. Ekuphindela kwami esibhedlela bekuyindaba yokuthi now ngicedile ngedecision. So okuyeni kwami esibhedlela ngiya ukuthi ku-psychiatric hospital ngiya ukuthi ngiyozifuna because I lost myself by then. Bengasazazi ukuthi ngingubani ngiyakuphi. So I went to psychiatric, sengiyale 3 ku-psychiatric. And you spend almost 21 days there trying to find yourself. One professional counseling. Every day psychologist, psychiatric, as a psychiatric doctor, they come and speak to you.
bakulalele ukuthi uthini, baze bakunikele ne-medication ezokwehlisa i-pressure yama-thoughts. Kusho ukuthi manje imicabango yakho ilawulwa yi-medication, bengisele ngikuleso simo leso. Okay, before ngizolala embhedeni bengiphuma esibhedlela. Uma ngiphuma esibhedlela kwaba ukuthi manje-ke angisakwazi ukusukuma, phela nje ngilele embhedeni, ukudla akungeni. Manje ngiyashona-ke manje ola ngiyakhona kumfundisi, phela ukuthi ngiyashona. So izwi engalizwa lapho ukuthi ukushona Yesu uyashona, uNkulunkulu wayibeka nje straight, bayakubulunga manje. But then kukuwe ukuthi ukhetha ukubulungwa okanye ukhetha i-destiny yakho. Azange athi ngihlala uNkulunkulu, wangibeka lezi zimbili, you choose i-destiny or uyabulungwa. And ukuze-ke nangingedwa ukuze ngi-choose i-destiny ukuze ngiphumela ukuze ngihleli la lo kunayo akayiboni lento le and akayi la mina ngiya khona, and eventually kusho ukuthi sengiyabhubhaka. So kula ngithethe khona i-decision yokubaleka, phuma endlini ngibaleke, ngihlale la bengikhona, bengisehostela emsebenzini, sehostela emsebenzini. Then incwadi ze-divorce zasala ze-emuva. Now I want to explain a little bit kancane, ngizobuya ngakayiqedile ngizoyichaza ukuthi yenzeke kanjani. Ngizobuya futhi ngichaze nosanginika isikhathi, ngizobuya futhi ngichaze mfundisi wami ukuthi yes, ukuthi uzofacea ini ama-consequences we-divorce, kuyini uzofacea nani, sizokuchaza. Engingakusho ukuthi ayisemnandi mfundisi. Ngingakubeka nje ebaleni ngithi angifisi nje noyedwa angene ngaphakathi kwento engangena kwe-divorce. Ibuhlungu nanyana bekufanele ukuthi uphume kuyo. Akusikuthi hayi no, vele nakade bengisendaweni wrong bese kuba lula. Ikushaya kunjalo. I've got some pictures, angazi mhlawumbe bongajabula ukuwabona, whereby bengilwa elokuzana ne-depression. Kunama-picture, lokho nawuhamba lapha edrobheni bakhambe bakuthatha nje ama-picture. Ngizokukhomba nje 2-3 ama-picture mfundisi wami, ukuthi i-depression ishaya umfundisi abe njani. Shaya umfundisi abe njani. Shaya umfundisi adayi inwele, ungabeka nje 2-3. Oh yes. Shaya umfundisi adayi inwele. Lapha I think it was 2022. Yeah, it was very tough. Thank you. So now i-depression le bekade mina ingibambile ayifani. Yes, some they say i-depression is demonic. Kodwa mina ngingayichaza ngendlela le. It's a chronic depression. And then it's whereby uSatana namademoni bafumana khona-ke manje-ke ini ithuba lokungena ba-destroy umuntu completely. In other words, ngamanye ngiyibeke ngithi i-depression it's a weapon whereby uSatana ayisebenzisayo kalula ukudestroy in the soul. So now when I was depressed, mina imsipha yami le ama-veins beyiblocka mfundisi. Sithi sicoca nje mfundisi ngithome shake njengomuntu ozoshaya stroke, of which mina imsipha le iyablock. And then inhliziyo mayipompa ipompa manje ngamandla angaphezulu because ingazi azindluli, of which mean i-heart idinga ini more pressure, isebenza manje ngokwendlulele. So kula umuntu angashaya khona i-heart attack by then. So lokushayika lokhu ukuthi ihliziyo manje ipompa kakhulu, ingazi aziflow, ingazi futhi zibe distributed to umzimba, ziba ziningi ngale.
and inhliziyo mayipompa asifinyeleli la file zifinyelele khona. So-ke kula ingapompa kakhulu kula inhliziyo i-trapper khona. Mm. Kube i-heart attack or kube i-stroke. So mangizoba ngaleyo ndlela leyo kula-ke fuze immediately ngiye esibhedlela. Immediately fuze ngi-admit. So now bazokutreat-a-ke esibhedlela, bakutreat-e ngokuthi bakunikeze amapilisi, i-medication. Okay. Ezokwenza ukuthi ingqondo yakho overthink, because I was overthinking this, like ngithi mangithi ngiyolala ngiyazi ukuthi mina ngiyolala ngiyobe nje ngibeke nje inhloko phansi, but ngizobe ngicabanga manje sengiyaphuma bayothina abafundisi umntwana bayokwenzakalani, cishe izinto ezifana nalezo. So ingqondo overthink. So kula bazokunikeza khona i-medication ukuthi ingqondo le ngesikhathi sokulala 9 o'clock amapilisi la manje swish. Awulali ni uzolala-ke by then, ulaliswa yini i-medication. Thathe 8 hours uphapha emekuseni. Ngoba ngakuvusa lapha uphuza amapilisi layo awuzwa lutho, manje uvuka nje ukuthi awuboni lutho until le medication iziphume. Yeah. Kanti manje ungaphapha ube-ke manje. So I went through that, mfundisi, and it wasn't easy. It was very, very tough. It was a very tough situation. So now konke lokho kukhoswe yini masingathi siyabuka ukushada nomuntu onga-align naye. Konke lokho kukhoswa ukuthi ushada nomuntu onga-align. Miphumela yokushada nomuntu ongayi la wena uyakhona. Kube iminyaka emingaki kuhlala kwendawo? Kube u-10 years. Almost 10 years. So ubunjani-ke lo 10 years? Mfundisi wami, ukutshela iqiniso elipheleleko, Zikho iy'nsuku ebezike zibe right? isayiti lami into engingayichaza abantu ngeke bayikhona, because masiphuma sebantwini we very happy, mfundisi, very happy. Sibe nama-occasion nje ambalwa nami trying ukufinda i-happiness, but ukhuluma iqiniso elipheleleko bengekho. Bengijabulisa nje abantwana naye, but mina ngaphakathi kwami bengekho i-happiness. Kuyo yonke nje le 10 years bengekho. I remember one of the incident, mfundisi wami, eyakhe yenzakala. It was very painful. Uyabona, if you don't align angeke nibone ngelihlo elifanayo. Yeah. And it happened ukuthi-ke ngalolu langa lelo kube an-argument and a very strong. In such a way si-argue until ebusuku uno wakhe uno. Akajiki lapho nakathi ize ngithi no. Akajiki lapho. No. And it happened ukuthi kuze kwesebusuku afuna ukulala yena. Okay. Hayi ngisoloko nami-ke ngihlupha-ke ngisho-ke nokwata ukuzinika amandla. Yes. Ngihlupha ngithi awulali. Awenzeni siyakhuluma la. Hayi zange ngamosha isikhathi. Wahamba waya ngale kitchen ngale. Walanda umese. Umese wathi nawufika-ke mawubhekisa zange awubhekisa so. Wawubhekisa ngapha so. Wangigogoda la esifubeni wathi ngiyakubulala. Akunyaki. Sengime ngiva komnyango mfundisi ngithuthumela lapha. Athi ngithi ngizakubulala ngithi angifuni. Ngizothi ngithini? Waphu. Hambela naye ekitchen ngigijima ngiyobhaca kule kamera. Alala kulelo kamera lokwaze kwasa. So ezinye zezinto kade ngibhekene nazo ukuthi abangani bami laba ngihleka nabo bebangazazi. Umnandi nje kuya bangazazi. And sibuye futhi sibheke ukuthi ngaphakathi abantwana if noma bangaboni mara bayizwe argument yakababa. Yes. Yenzani bantwana le? It causes a lot of damage because where there is no peace akunapilo. So ezinye zezinto mfundisi bekade zikhona.
I remember uh, one of the incident bangifonele ekhaya mswami ne Mm. ngifondela ngomunye umama osikhulisile enkosini. Lo mama osikhulisile enkosini makafona yangithethisa Mm. bebangibiza brother Jantshi. Okay. Jantshi senifundise njani? Cha mama ngani? Kuhle ukuthi umama ahamba acila impuphu komakhelwane nikhona nisebenza. Mm. Cha mama kahle. Chaza izinto engidlule through zona kule minyaka. Mama kahle. Mama kanabubu. Hayi man. Isiphathi esinhloko ngithi nisenisweni bafundisa. Mara boka ukuthi nibhala hlokomela isilukazi la. Fundisa it was painful in such a way nangakukhombisa ukuthi igrocery asasiyithenga gcwala ivan. Mm. Mina ngimuntu othatha ngiyakhipha irecord. Angazi ukuthi ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe ubabekela for isikhathi esiyazifana nalezo Mm. abantu bakwazi ukubona. Fundisa igrocery engiyithenga. Mm. Ngangiyithenga igrocery plus minus 8,000 Mm. 9,000 njalo nje ngenyanga ukwazi ukubona nje. Yo, I see. Gcwala iveni ibeyithi ngisahamba ngevan by then. Gcwala iveni. Uma ungibelethayo lo yena kuze abe negrocery engaka uyahluleka nje khipha nethi nje 500 rand ngenyanga. Mm. It was hurting mfundisi. It was very hurting but then bengana ukuthi ngiyiphushe ngenkani angafuni. Bakhathi azokutshela straight athi hey umama wakho uhola ipensheni musa. Nebama ababelethi bahola ipensheni. Akaphile ngayo. Ngithi ngizozama ureason ngithi hey ini athi nekisi. Ubani bakhona bomnakweni. Nebabenze na. Kodwa ishisela mina mfundisi. Ayishiseli bona ngithi abomnakwethu nabo sesi. Ishisela mina ukubona uma naye adlile. Njengoba sidla khaya naye uma naye akadli. So iza kuphuma kayi-1 inyanga iye. Then from there i-toilet. So lokudla lo bengikuthenga ngamanye ngithi since from 2015 besingathenga ukudla ngaphansi kwe-4,000. 6,000 noma iminyaka iya kuyagibela 7,000. Mangizohamba besithenga lokho kudla. Okay. Okay. 9,000. Phela kwenyanga yinye. Mm. Abantwana bathathu uye yimi 25. Abantwana ngcineni bana Cela abantwana naye bathathu abantwana. naye. Sekufikile 5. Kodwa inyanga mayiphela kuphelile konke. So zizinto bekade ngihamba through zona. Ngingahle ngibeke nje kodwa ngithi ke umshado azange waphula ukuthi mhlambe mina ngibe unfaithful or yena ube unfaithful. Ukuthi besenga-align. Zonke lezi zinto ezenzakala kulezi zenzakala because of umfazi aka-align indoda yakhe. So ngingakubeka nje ngokusebaleni ngithi futhi baningi abasesengaphakathi kwemishado bona abazitshela ukuthi yiyo kanti phambi kobuso bukaNkulunkulu umuntu usesesingile. Mina wasingile mfundisi. Phambi kobuso bukaNkulunkulu wasingile. Shadi. Yathi ngishadile. Kodwa wasingile. Lokho ngikubona njani mfundisi wami? Buka la mfundisi wami. Nginenthombe nanzi engithanda ukukhombisa zona. Okay. Le nthombe lezi ngifuna ukukhombisa kuhle kuhle the brink, what is the brink of catastrophe. La mshado uphela khona. Ukuthi umshado uphela njani? Uyakhumbula ngichazile ngathi senza nje ama blessing. Senza nje ama blessing. Sathi sizokwenza manje ke i-white wedding. Kuyo yonke leminyaka le white wedding isihlulile. Kodwa ngomnyaka lo futhi ukuthi manje ke white wedding ibe impumelelo. Kulomnyaka engaphuma. Mfundisi konke beku prepared. Amarogo afitiwe. I-date iphumile. Futhi ngichaza rise into eke yenzakala ke sengiphuma. Eish. Futhi laba bantu bangacabangi khona.
Mm. ukuthi ngenzakala. Amaroko akhethiwe zonke izinto zi-right, i-date iphumile. Date mayiphumile ngesiNdebele kunento ayibizwa ukuthi bayanothisa ngithi sinikela ngengubo nani nani, neembaji siyambathisa, ukwembezo. Zonke zithengiwe namaringi athengiwe mfundisi. Amasudu wonke wamaphelele. Mfundisi kwafanele ukuthi amaringi omunye nomunye abone ukuthi wenzani ngakhe ijewelry. Mm. Izinto ezasiziphethe izingubo kwamane kwasheriwa. Umembeso wonke nje kwamane nje washeriwa. Kwaba kuphela nje umshado ebesithi manje-ke siya-celebrate izinto zonke ziba sehlelweni elipheleleko ukuthi kumakoti bamaSele basakoloda ikomo eyodwa. Ukuthi manje ikomo yodwa yaphelela, zonke izinto ziyaphelela. Mm. Kwashabalala yonke into. Kwashabalala yonke into mfundisi, yonke into. And ngibani-ke lapho-ke uphuma-ko? Kuphuma mina yimi engidecide ukuthi no. Angisangeni ngokuphelele. Yami iphelela la. Because of what? Zonke izinto lezi engidlule kizo. And nento ebesele ngibhekene nayo ukuthi phela you are dying now, like recently you are dying. Mm. So ngibone ukuthi mangenza futhi mangangena-ke manje white wedding iphelele. After that sengiyabulunga because ukufa kwami bese ngikubonile. So there was no way yokuthi ngingachubekela phambili. So whatever ebese nginako kwafanele ukuthi ngikhohlwe nje ngakho. Khohlwe nje ngakho. So na mfundisi wami-ke ekubhekeni-ke indaba yokuthi kwenzakalani i-process ye-divorce. Kunezinto ezenzakalayo ku-process ye-divorce. I-divorce mfundisi ayisimnandi. Njengoba ngisho ngithi ibuhlungu nayena bekufanele. Ibuhlungu nayena bekufanele. Kodwa before lapho mfundisi, ifamily eyeza ifamily, sayibiza ifamily sizoyichaza sithi phela-ke family bukani phela indaba yethu nayi, umshado usuphelile. Khona omunye usesi oyi-one from efamilini yami. Angimkhohlwa lo sesi lo. Very wise. Uthi ifamily siyichazele ukuthi izinto zime njani. And nakuso mina sengiphumile endlini ngise-hostel. By then bese ngihlale e-hostel. Sengathi ngina 2 months ngise-hostel. Siyichazele ifamily ukuthi izinto zime njani. It was November. Ifamily yakhuluma kwaba right. Bazama ukusakha bona anyway. Lo sesi wasuma wathi, wena makoti uhamba nogogo lo. Niya eStoffberg. La emzini la niyavala la. Thatha abantwana niya eStoffberg ukufinyelela la izinto zenu zilunga khona. Yabona? Finyelela la izinto zenu zilunga khona. Hamba makoti uye eStoffberg ukuhlala nomamazala wakho. And mfundisi-ke that was a great wisdom in such a way. If bekakhona awa vele bengeke mina ngachubekela phambili ngashada omunye umfazi because ukhona ekhaya. Okusho ukuthi mhlawumbe umuntu ebekade ifamily eza ukuthi unenkinga yimi. Kodwa uNkulunkulu emuhle. Unyaka nawuphela inkolo zivala azange aye. Uphi nomama? Manje mama ukhona. Khona abantwana, yes. Khona umntwana ngamshiya nje endlini. And then apho mina ngayocela phansi. From zero. Ngicela phansi from zero. Okay mfundisi wami, bengifuna ukuchaza ukuthi after i-process le, okay, divorce kwenzakalani. So nawushade in community of property, you share everything. Kusho njalo umthetho angithi. So mina I decided ukuthi ngishiya indlu, furniture, everything.
konke nje bekade anako shiya cala phansi wastela Mm. Mm. cala phansi ngokuthenga umbhede, cala phansi ngokuthenga amakomishi, cala phansi ngokuthenga amabhodo. Iyodwa nje lento leyo i-stress mfundisi. Mm. Kodwa-ke bekufanele ukuthi ngibhekane nayo leso simo leso. And by then mfundisi ngisengakabi right ngisathatha i-treatment because i-treatment uyithatha almost for 6 months. Asiyinto nje uyithatha nje 1 week, 2 weeks. Uthatha 6 months until ingqondo yakho i-adjust-a back to normal. So ngomusa uNkulunkulu amuhle ngacala phansi from zero cala phansi. Mm. So bonke abangani bami mfundisi nganginabo Yes. babaleka bonke Ngaleso sikhathi. la bengibadinga khona kakhulu. Umngani wami engimthembile mfundisi wami, umngani wami engimthembile khulu ukuthi-ke lo wazi nenkinga zomzamo wahambela kude mfundisi. Waze wakhuluma amazwi ukuthi mngani ngifuna ukukukhulekela ngikile entabeni uphindele le emzini wakho. Mm. Mina sikimtshela ukuthi phela ngiyafa lapha. Sungiphindela njani ngifa? Abathi bona babuza uNkulunkulu bathi uyaphindela. But uNkulunkulu emuhle wavusa inceku. La inceku yangisingatha mfundisi. Mm. Kwathi nayana ibandla sele benginebandla mfundisi nginebandla. Mm. Nginebandla esalicala sinaye umama lo bengihlala naye from 2013 ibandla mfundisi. Kodwa nalo-ke ibandla belingakhuli. Inamba behlala nje sendaweni eyodwa. One. And lithi linjalo ibandla liye lawa kwaze kwaba kayi 3. Kwesi-4 la seleliwa completely kula ngiphuma khona kami. Okay. Labe libandla completely. uNkulunkulu emuhle-ke ngasubmitha. Shiya konke njalo ngasubmitha. Inceku yaNkulunkulu yangitatayisa. Ngitatayisa inceku kaNkulunkulu. Njengoba ubona inthombe lezi anyana bengisesenjena ngifika kuyo. Ngingakwazi nokuma. Kusesebudisi. Azange ngangibeke phansi wathi-ke uya-interpreta ke manje. Mm. Interpreta because healing yakho ikhona kona la epulpit. Awushumayeli yes mara uya-interpreta. Mfundisi interpreta ngithuthumela. Shake because umzimba wami wogqole anxiety and ngisayithatha i-treatment yakhona. Bengithi ngiphethe anything nje ikhenza sami sithi. So noma nje ngaba ifoni nje ngiyathuthumela nje. Uyambona umuntu kunabantu labaphuza kakhulu abaphethe ama-warriors. Yeah. Ngithuthumela nje ngabo. So now kwapha ukuthi even now most of my friends abafundisi abangani babafundisi benginabo abazi ukuthi kuhle what happened kwenzakaleni. So sibonga uNkulunkulu emuhle mfundisi ukuba nawe. Mm. Bayakwazi namhlanje ukuthi kwenzakaleni. Mm. And ke kuyo yonke lento beyenzakala indaba yinye ukushada nomfazi onga-align naye. Mfundisi wami sengicedelela. Abafundisi nabangafundisa abo-brother nabo-sis Yeah. ukuthi number 1 ufuze uzidiscovere wena ukuthi ubani. Yes. Wazi i-destiny yakho ukuthi ubani uyakuphi. Uzokwazi-ke ukuthi-ke uchazele upartner wakho nasele avelile ukuthi wena ubani and uyakuphi. Bese-ke naye nakubona ukuthi hayi kula ngiyakhona. La wena uthi uyakhona kula naye ayakhona. Bese umshado-ke uzaba confirmed. Uqhubekela phambili ngemkhuleko. Because nakanjani
if akayi la wena uyakhona, labo bantu labashadele kuyodivorce nakanjani. Akukhonakali mfundisi ukuthi ngizawushintsha phambili. ZikaNkulunkulu azihambi njalo. Ukuthi uzawushintsha phambili. Nehambe njani mfundisi? Mfundisi wami, Yebo, uNkulunkulu mfundisi wami. siyambonga kakhulu Kunjani mfundisi wami? Siyabonga kakhulu. ngobufakazi usinikeza bona, Mm. buyaqinisa kakhulu. Amen. Buyaveza indaba yokuthi before ushade nomuntu ake nibe ne-relationship, niba nje iba nobudlelwane Mm. umuntu oshade naye. Yes. Ze amanye amagama iba ne-alignment. Yeah, iba ne-alignment good. Yes. So uNkulunkulu siyambonga kakhulu mfundisi wami, ngenxa yesikhathi sethu sesifika ngasekugcineni. Maybe amazwi akho okugcina mfundisi wami, into ongayisho nento ongayi-emphasize ebantwini. Amen. Into engayisho nenga-emphasize ebantwini ukuthi umshado muhle and umshado uyisibusiso. Kodwana into eyenza ukuthi umshado uphenduke i-scam, njengoba sisho nje amalanga athi hayeyo umshado scam. Yile nto eyenzeke kithi ngendlela si-experience ngakhona izinto. And ukuthi kunjalo mfundisi, mina uNkulunkulu ungithethe wangifaka. Zange ngibe nesikhathi sokuthi ngiyahlala ngathi ngiyaphola. uNkulunkulu ungithethe wangifaka ukuze umsebenzi kaNkulunkulu uyashesha la kimi. Uyashesha. So into engayisho kumamazwi okugcina kuwukuthi before umuntu angashada, abubrother lapho, make sure ukuthi you have discovered yourself. You have discovered nokuthi wena ubani, uyakuphi, your calling kanjalo. And then kuzoba lula ukuthi bese nawe sewuhlangana nophakathi, bese uyam-explain ukuthi ungubani wena and uyakuphi. Because mfundisi ukuzidiscovera sewungaphakathi komshado ukuthi wena ubani kuyinkinga. Because uthi sewuzidiscovera ngaphakathi komshado ukuthi phela wena umfundisi, umfazi athi never mina zange ngashada nomfundisi. Kanti-ke if wazidiscovera before, so lapho umshado somari uphelile lapho. That kona lapho umshado usuphelile mfundisi. Abafundisi they go through a lot and badinga i-support yabomama. So abomama, ikakhulukazi umama nangayiboni into yomyeni wakhe njengomfundisi, anginakuthi umfundisi uzoba ne-peace, anginakuthi uzakhipha ama-revelation ngendlela uNkulunkulu ambeze ngakhona. Akukhonakali. Because nani une-stress endlini. Nakafika endlini uphenduka somebody. Nakaphuma uba yilo uNkulunkulu amfunayo. Kanjalo kanjalo. So now into engingayi-emphasize kakhulu, bafundisi asifundiseni asifundiseni i-generation ezayo, sifundise ukuthi baze ufike la bazidiscovera khona. Sibafundise ne-destiny ukuthi badiscover omunye nomunye umuntu adiscover i-destiny yakhe. Kuyinkinga ungena ngaphakathi komshado ungazi ukuthi ubani uyakuphi. Kula uSathana angena khona nokudestroya. Mfundisi wami sengicedelela. Baningi abafundisi etshwaleni le, baningi kakhulu, and ababreakwe imishado baphenduke baseva uSathana, not ngokuthi bebafuna, kodwa uSathana uthole i-opportunity ngemishado bekade ungasiyiyo, and then bazifumana bangaphakathi kwaleyo mishado. Baningi abafundisi abangasaphili impilo, abangasaphili ngendlela uNkulunkulu bekafisa ukuthi ngendlela uNkulunkulu bekade ababekele ngakhona. Ngebanga lama-situation emishado ababhekene nawo. And kona lapho yini sibhekene nabantu abashade ngendlela uSathana uletha umuntu wena wangakhuleki wabona wangena. USathana sekakubambile kona lapho. Umsebenzi kaNkulunkulu akwazi ukuthi ungaphumelela ngebanga lani lokushada ngendlela engase ushada nabafazi abanga-align. So amazwi wami wokugcina mfundisi sengilapho ukuthi bafundisa, asifundiseni ilusha, asifundisa nabasha lokhu thina sibe yikho esidlule kikho, laba bezemva kwethu bangandluli kikho. Because through this process mfundisi kunabantwana ngaphakathi, kune-hatred ekhona. Wena njengobaba ulahle
mama nabo wabalahla nabo. Abakuboni bona ukuthi lento wena obhekene nabo ayiboni. Bona babona ukuthi ubaba usishiyile. Mm. Noma ungaze wenzeni mara bona bafuna ukunibona ninobabili. Mm. So now endabeni yokuhlonipha izwi likaNkulunkulu nokuthi i-rate ye-divorce iwe completely, asibhekeni ama-destinies. Umuntu angashadi nomuntu ongayi la yena aya khona. And abantu iy'nceku zikaNkulunkulu, let them discover themselves ukuthi bangabobani. Bese umsebenzi kaNkulunkulu uhlonipheke ubile futhi uhlonipheke. And then-ke kokugcina mfundisi futhi ukuthi njengoba nje ngikhona la kuwe, we don't encourage i-divorce nakancane, kodwa kuba nalaba abangene ngaphakathi kwemishado engasiyo. So mina personal ngeke ngithi lowo mshado uNkulunkulu angakakhiphanga ngesitifiketi sithi uNkulunkulu angakasho ukuthi. Mfundisi wami, iy'tifiketi ziwu-3. Kunesitifiketi abomalume bayasayina lapha ekhaya. Kunesitifiketi nosayina Home Affairs. Kunesitifiketi uNkulunkulu asikhipha kusayina la uNkulunkulu athi the two shall be one, and mangabikho muntu ongayihlukanisa. So umshado wabantu aba-alayinako abahlukani mfundisi nabo. Noma uSathane angangena kuze kube ne-separation, they are going to end together ekugcineni. Noma bangadivosa, mara ekugcineni bayogcina bobabili because they align, and lowo mshado lo uNkulunkulu ukhipha certificate. So ngalokho we don't say abantu babalekele izinkinga zabo, kodwa kunalaba certificate siphumana. And mfundisi wami, nana kunjalo, mina akekho umuntu wathi divorce. Angeke sisho bafundisi noma singawubona ukuthi hey, la mfundisi kona ushayekile. Uphuma endleleni ushayekile mfundisi, mara angeke sisho mfundisi. Ngiyela izofika kuwe. Ngiyela izofika kuwe. Ube uthatha i-decision. Mina akekho umuntu wangathatha i-decision. Ngathatha i-decision. Ngibona nami ukuthi kuyini fuze ngikhethe phakathi kwe-destiny nomshado, then bese ngiyashona. So ngakhetha mina ukuthi uNkulunkulu ngikhethe i-destiny. And ngabona i-destiny yami la ayikho la. So kufuze mina ngenze njani? Phume la i-destiny yami ngekho khona. Ngizokwazi ukuthi ngifeze lokho uNkulunkulu angilethele khona ebhasini. Amen. Wow. Amen. Bafowethu, siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngaleli ixesha leli asiphe lona. Mhlawumbe mfundisi nalabo abathanda ukuxhumana nawe for advices, prayers, njalo njalo, bakuthola kanjani? Ngiyatholakala ku WhatsApp. Lamalanga ugijima i-WhatsApp. Okay. Siyakhansela naku-online, siyakhansela kanjalo ku-WhatsApp. Okay. Abafundisi bami bazidingela ilokuzana cancellation angasithola. Ake ngibuke nje inamba especific abangakwazi ukuthi basithole kuyo. U-061 511 5342. 061 511 5342. Bangasithola. Kanti-ke naku-Facebook, hayi bangangithola ku-Facebook, Jan Chimona Masilela. Bangasithola nje ku-Facebook, lapho siyatholakala. Mfundisi wami, asithathe lithuba sibonge kakhulu. Thank you so much, man of God, for coming. Uzoba nayo. Amen. Bafowethu lapha emakhaya, asibonge kakhulu. Ngicela ukuthi sibonele lapha eThekwini ngomhla ka May, siyobe silaphana Mkhumbane. Ila siyobe sikhona starting from 9 ekuseni. Kube khona uBishop Pierre Celiza, uBishop SP Ndlovu, njalo no-Apostle Ezinqumala. Siyobe sikhona la egameni Jesu. So then singakhohlwa futhi ngomhla ka 31 October siyobe sisedlamini multipurpose egameni Jesu Kristu. Uyobe khona uBishop SP Khali
Bishop Pierre Qhilizi and still meeting with other guests. Siyabonga kakhulu bafowethu. uNkulunkulu anibusise for more info 0788417844. uNkulunkulu gcine sise amen.